uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande Mpostoli, ngiyabonga kakhulu kuthiwa leli thuba ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yawe uyabonelelwa. Ngiyabonga kakhulu leli thuba baba engikutholayo, ngithi angilethe ubufakazi nje balokhu uNkulunkulu akwenzile okumangalisayo phakathi empilweni yami. Ngithe baba ngingene ku-40 days ngibone kukhona izinto engathanda ukwenzeka, ngase ngithi hhayi uyethu baba kokunye asothatha u-40 days siqhubekele njalo. Nangempela ngangena ukwangeneka isimangaliso baba lesi senzekile empilweni yami, ngoba ngangethembi. Ngiyazi no-21 ngike ngadlula, no-5 no-7 ngidlulile kuyena, kodwa hhayi angangaze ngabona ukuthi kwenzeka kwakhona okunye kodwa kustabhona ongaze ngikwenzeka. Ngase ngithi angeneke, nakhu-ke ubufakazi obenziwe ubaba uNkulunkulu. Kade sinobaba lapha, ilungu elidala ebandleni, ubaba nje usekhulile wagula-ke wangena esibhedlela. Ngangaze ngizwe lapho segula kakhulu kuthiwa hhayi usephelile indaba yakhe, nodokotela sebethi hhayi akuphosa ithabula. Umoya Ngcwele wangisiza masishane, wathi akuhambisa umkhuleko lona walowo mpostoli uNsibande, ngazi ngawuthumela. Uyazi kwenzeke isimangaliso ongathi besenenyanga ekhona esibhedlela. Nangempela bawubeka abantwana endlebeni yakhe, wavuka ithi indodakazi yakhe yamuzwa esethi amen, esekudeliwe ethi odokotela hhayi ayisekho indaba ngaye. Wazwakala yamuzwa indodakazi yakhe esethi amen, yamuzwa eseyikhulekela ethi uNkulunkulu ngithethelele izono zami zonke. Baba ngithi abazalwane bangawadeleli lo mkhuleko, uyisimangaliso, kwenzeka izimangaliso. Baba kuningi kakhulu ngabe ngiyakuletha, kodwa ngenxa yesikhathi ngisaba ukuthi kuzose kuphela isikhathi. Ngithi uJesu Kristu inkosi webazalwane, nazi iy'mangaliso ezenzekayo ezweni lasemhlabeni, ongathi abantu bonke bangazi ngalo mkhuleko, nokuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyaphila. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Amen.